Mhla usathane sebhujiswa nengelosi zakhe. Yes. Uyofakwa esihogweni esibizwa ukuthi ichibi lomlilo. Yes. Kuyobe soqale kwafakwa phakathi isilo. Nomprofeti wamanga kuyoqalwa ngabo labo. Jesus. Isilo indodana kaSathane. Ngoba iyona ebisebenzela uSathane. Jesus. Kanti nomprofeti wamanga. Isilo nomprofeti wamanga bahamba bamawele. Isilo siphethe ngapha emoyeni wezangoma. Umprofeti wamanga uphethe ngapha laba abantu baprofeta. Izangoma zona zithi siyabhula thina. Laba abathi bona sisha ngokholwa. Ngake ngachaza lana ku egemini edlule. Ngathi mina kanye nomndeni wami ngoba nami ngase ngihlambile before ngiye kothwasa. Sase sinomqondo owusibuza. Uthi noma athiwa ngiba isangoma kodwa ufuna ngimngabi isangoma ongcono ungabi isangoma esifaka ikhumba. Esihambe sibhula. Kodwa ongcono ngibe isangoma esizoba umthandazo. Ngase ngiyakothwasa ngokukholwa. Ngaqala ngawolashwa ngawothwasiswa ebandleni. Ukuze ngingabi isangoma ngibe umthandazi. Jesus. Ngoba isangoma nomthandazi into eyodwa. Ngakhi abathandazi bona bahamba ngomoya umprofeti. Lo mprofeti ofaka echibini lomlilo. Kanti izangoma zihamba ngapha ngomoya wesilo. Ngakho lamawelo omabili ayofakwa kuqala. Bese uSathane efike sezofakwa esebafica phakathi. Ngakho mhla kwafika ivangeli esizweni sakaZulu. Nabo bonke abamaZulu bayoyetha sikhonza isilo. Nkosi Yesu. Jesus. Lithe lenkosi encwadi yabaseFeso yathi ningayihlanganeli imisenzo omnyama kunalokho niyidalule. Yes. Ngakho siyamdalula uSathane ngoba inhloso okuza kaJesu emhlabeni kwakuzochitha imisenzo kaSathane iyona esoyichitha namhlanje.